Ungabohamba ucimezile endodana yazi. Yebo baba. Kunabantu abahlezi befisa ukuba uwe nabazenza wena njalo yazi. Abathi moya phambili bebe befuna ukubona uyofika lapho yakhona. Kunabantu abakubhekayo bakubheka ukuhamba kwakho. Unyawo nonyawo ukunyathela nokunyathela kwakho. Banyathelela kade unyathela khona. Uyazi? Yebo baba. Ngifisa namhlanje ukufundisa ngomona. Ngani? Umona. Abantu abanomona ungababona kwabangani ubabone kumndeni wesinsikhathi. Akukho kanjalo. Abantu abanjalo bona bakubona njengembangi yabo njengani? Imbangi yabo. Ukuthi konke wena ophumelela ngakho nabo bayibona fanele ngabe baphumelele yazi. Yebo baba. Uma kumele babuze kuwe bacele ukuthi nibambisane abakwazi ukubambisana nawe. Uyazi? Yebo baba. Kodwa bohlezi ngaso sonke isikhathi bebuke ngathi abakubona ukuthi uyakhula. Bohlezi ngaso sonke isikhathi bekubuke ngathi awufanelwe ukuba uwe. Uyazi? Yebo baba. Bohlezi befuna ukubona ngathi ungaphansi kwabo ngaso sonke isikhathi. Ungapheli kamandla yazi. Abanje abanomona abakakile wena ungababuka mhlawumbe uthi hayi babuya kupha labo bantu bawukubona njengembangi yabo uyobabukisa wena ubanika uthando bona bayokunikeza inzondo uyohlezi bathandazela ukuthi baphumelele bona bohlezi bethandazela ukuthi ushabalele lekho konke angeke bakuxhase bohlezi befuna ukubona uhluleka uya yebo uma kufanele basukume basebenze benze njengawe bayikhandle hlezi behleba ngasonke isikhathi yazi. Yebo. Manje yini inkinga? Abakwazi ukukufica lapho usukhona. Bayakwenza ngathi abakubona ukuthi usuhambe kangakanani usufike kude kanti noma bebabuza ukuthi hawu unimazela phi loya bokuphika okanye bokukhuluma kabi wena ungakunaki ukuthi bathini ungakuvumela ukuzwa ngendlebe zakho ngoba okulalelayo okukhulunywa abantu abathandayo uzosuka wena bese uthi oh Nkosi yami kumele ngiyivikele gcina ungasazenzanga izinto odalelwe zona ngoba usabela impilo yakho ngoba usabelani impilo yami akakuniki uNkulunkulu okungaphezulu kwamandla akho nethongo idlozi alikuniki into elazi kahle ukuthi izokubulala kusasa noma izokungenisa umuntu uyibulala yena uyazi yebo ungavumeli ke uqedwa amandla abantu ngoba zonke izifiso zakho bohlezi ngasonke abantu mawufisa bekuthumela ngezinto eziningi izinto ezingcolile bekungcolisa igama yazi yebo baba ungakuyeka ukuzingela mozingela bheka phambili umona uqhamuke kubantu abangakwazi qhamuke kubantu abakwazi abalokhu bekufisa ngazathi ungephumelela ungahlala ngaphansi kwabo ungasabi ukuphumelela pho yazi yebo baba phumelela nje ungabheke emuva ungasabi ungacabangeli futhi imndeni ukuthi iye yenza ukuthi ungacabangeli futhi abangani ukuthi babenza ukuthi ungaqedi wena nemicabango ukuthi kunje kungenxa ungaphila impilo yokucabangela ukuthi kufanele yobani kodwa kwazi ukuthi kunabantu abakubhekile abakugadayo hayi ukuthi bekuvikela abafuna ukubona uhluleko uyazi yebo baba abasebenzi njengawe bahlezi behleba bafuna ukubona wenzani bakopele into enozenzayo bakuthumela ngayo yonke inhlobo yokuncoba qinaka ungabi novalo yes yebo fana wami amen amen